Ukube ubuyindoda ngokwanele ubungeke umama ngokukhulela umbalekele. Njengoba uthi ubungenawo amandla okondla nje uma yena eyedwa ke ubuthi uzowathathapha ukunginakekela. Namhlanje uzobiza mina ngondodana mina owami ubaba kudala ishonela ontomdala. Wena usho ukuthi ububhizi ngalendlela ukuthi ukusukuma nje uyongibheka la ngikhona ukuthi ngilala ngidlile na bekuyiphazamise zakhe indlela. Ubu enjoy life mina noma le ngaphandle sibulawa indlala singahlupheki isidlimbu yangothi hey ungangilokothi. Uxolisa ngalipho wakwazi ukuphila usoft life ukuthi unengane lengaphandle unembeza uziba kalula nje noma kuwena ukhuluma ngaphakathi. Ngihlekisa ukuthi uyindoda ethandwayo kulomphakathi. Kuthi unakekela wonke umuntu la akekho phila ngokucela bathi avu usizo kabi lapho beshabaza ukuthi wena usahluleka igwale lagcwala amathafa emva kokwenza icala. Ubukuphi ngikudinga baba? Ubukuphi ngempela sikudinga sinoma? Ngangihlezi ngikhuleka ke ukuthi uma kuyimina wadala ukuthi wena noma nihlukane ubuye ekhambe mina ngoba uma ekudinga time. Ngaphandle kwakho ngikhuleka kanzima. Akuvumi ngithule.